Imizamo yokunika ingcindezo uMengameli uCyril Ramaphosa ukuba angenelele esitelekeni emkhakheni wegolide ike yaqina ngesonto eledlule. Izisebenzi zasemayini bezigcwele amabhasi zilibangise endlini zombuso ePitoli zifuna uMengameli uRamaphosa akhulume nazo. Lokhu kholele ekutheni abaholi bezinyunyana babambe umhlangano nezikhulu zokuphepha kombuso kanye nomunye umhlangano ongqongqoshe wezisebenzi kanye nowezamagugu ambiwayo. Umqashi kanye nezinyunyana ezisesitelekeni sebebambe imihlangano emibili engazange ithele izithelo ezinhle. My hope, or even the hopes of all the employees here, is our negotiators indeed will come with that 1,000 rand and 6% for the CPI and even 100 rand of living out allowance. Izinyunyana iAMKU kanye neNUM zithi zifuna amakhulu ayisikhombisa ngonyaka wokuqala, 1,000 ngonyaka wesibili bese kuba amakhulu ayisishiyagalolunye ngonyaka wesithathu. Izisebenzi zona zifuna ukukhushulelwa imiholo nge1,000 yamarandi kanye namaphesenti ayisithupha. Zikhala ngesimo sempilo esimba eqolo. Indeed, life is tough. That money that we're earning for the past years, indeed, we're just trying as we're the human beings just to patch there and there. But within 2 weeks, that amount indeed is all out, or even I could say it has flushed out from the account. Izisebenzi zikunqabile ukubekwa etafuleni okungamaphesenti 5 kanye nezinkulunkwane ezintathu zamarandi ezizowathola kanye.